uyabona lapha lapho mangabe ujabule egebheni unoqosha umngane wakho mangabe izolimani hlangana ngegama lami nizodla ama ice cream ngegama lami bafana bami ngiyonto yokudlala labafana umqondeni sengibonile labafana umqondeni iyafana nonke labafana yabona ke mina igama lami bafana bami kulona lokudlala abafana mina ngacula nisese ezikoleni bafana. Lalela kuthiwa umgube komunye unyaka record studio angithi ke manje ushibongo zibe zinde yabo mhlawumbe futhi ngazo benzile ukuthi ayiphinde yabo ngoba khona into efixa nje ungale kwi mic uyibonga uyifake mayihlelile uthi uzofika manje wavela unjiniya wapressa ngephutha wadeletheka umgube balapana ngapha uzayiphinda kanjani yokaza ngaphinda uzoyisho na ke ukuyisho awubantu uzabe madoda lalela ke ayikusho phela uzoyiza ivele iphendule hayi waqhosha ngizile kuthiwa nomngane wakho esikebheni nemibhini bafana bami ngiphethe amaglasi ngegama lakho yobe mvubu awu yobe hlobo awu hlobo sami yobe bo wena faniyekele lento yakho ukuthi bangabe usesikebheni ujabule nabangani bakho nijabule nidla amayogadi ngegama lami bese nibagibela esikebheni qala ugibela isikebe ngoba wena fana ngiyakuza ngempela iyekele awu inkosi yakwa Crown khona yakhe Crown nogalela uyabona lebhodlela kaGalela njengoba ngiliphethe lebhodlela kaGalela la uzokwazi ukusinde lebhodlela kaGalela nale jacket ngiyigqokile yakwa Crown ngale jacket kube hamba kanjani kube